Sicela nje mhlawumbe usinikeze just a quick summary yosuku lwakho ne-briefing okade ngayo namhlanje, then from there we'll take it to the questions. Thank you. Okay. Namhlanje bengine-briefing la khona kade ngiveza umhlangano wawukhona phakathi komfethu Phakela Umthakathi Ndabandaba kanye noRamaphosa Nongezo Mchunu. Bekuyileyo nje kakhulu ukuthi-ke ngendlela umhlangano wabo, indlela ohleleke ngayo na ukuthi mina ikuphi engikwazi, kodwa izinto engibalulile kakhulu yokuthi mina ngaze ngomhlangano ngomhla ka-23 May kuwona lo nyaka ukuthi uRamaphosa uyafisa ukuthi ebe nomhlangano noPhakela Umthakathi Nongezo, ukuthi savumelana naye uPhakela Umthakathi ukuthi lo mhlangano akumele awuvume ngoba akakhulumi ngokuthi ufuna ukulungisa izinto esihlele sikhala ngazo emamashini into abantu bokufika, kodwa ukhuluma into yemali. Enisavumelana nje futhi kwalula ukuthi ngeke awuvume lo mhlangano. La kwangixaka ngomhla ka-29 June ukuthi sesibona iy'thombe ze-trend kwi-social media ukuthi bagcine bebe nawo umhlangano. Ilapho-ke kade ngikusho-ke nje kakhulu nangendlela umuntu aphoxeke ngayo ukuthi ngoba sasivumelene ukuthi ngeke kube khona umhlangano phakathi kwakhe uNgezo Mchunu noPhakela Umthakathi nawo Ramaphosa ngoba ukhuluma into yemali. Ilokho nje kade umuntu ekuveza kakhulu, nokuthi futhi-ke kwenzeka zonke lezo zinto ngomhla ka-30 sibuye emashini. Bengaphinde ngambuza futhi umfowethu uPhakela Umthakathi ngalo mhlangano ukuthi uvume kanjani lo mhlangano ngoba sasivumelene ukuthi ngeke awuvume. Angangiphendula ngayo lapho, kodwa angiphendula ngalo ukuthi akathathanga amali. Ufuyile uney'nkomo more than 400 ney'mbuzi more than 1,000, ngakho akahluphekile. Uney'nto zakhe bakuqoqela amafuthi bashoda. Ya nokuthi ngazama-ke ukuthi phela makuvele izinto ey'nje kumele kube nomhlangano, kakhulukazi laba benomhlangano noPresident uRamaphosa nemandumholi bemathemati uMangobese. Kwakumele kube nomhlangano ngakusasa khona la eThekwini before i-media briefing yakhe uPhakela Umthakathi. Nangu engasatholakali efonini, uMangobese nje wayeredi ukuthi soba nomhlangano noPhakela Umthakathi Nongezo, ngoba into engangiyigcizelela kakhulu kumfowethu uPhakela Umthakathi ukuthi akwazi abaholi bemathemati bezwe ukuthi bebeyokhulumani noPresident, sebezwa nawo wonke umuntu ku-media briefing. Kodwa njengabaholi okuyibona basiqalela indlela ngalo msebenzi esiwenza ukuqasha abantu bokufika, kumele kube nomhlangano asho ukuthi-ke iziphi izinto ey'xoxiwe kulowo mhlangano benawo noPresident uRamaphosa. Ileyo nto engangigcizelela kakhulu ukuthi-ke kuzanywe ukulungisa ukuthi le nto ayisho ukuthi wajika e-Standard Hall wayesehamba wajika e-Standard Hall ngoba i-short notice asitholanga isikhathi sokutshela umholi wemathemati. Ngangifuna sikhulume nje silungise lezo zinto ngoba zayibukeka kabi emehlweni abantu, nakuthina nje ayibanga zinto ukuthi mina ngibe ngaze ngomhla ka-23 May ukuthi kuzoba nomhlangano kanje, yena maseyajika ethi kwaba i-short notice. Ngizona-ke izinto esasifisa sikhulu ukuthi sikhulume ngazo ngayo usuku le-media briefing ngoba kwakubona ubulungiswa ukuthi uMangobese ezesezwa nawo wonke umuntu ukuthi bekhulunywane noPresident uRamaphosa. Nganethemba ukuthi mhlampe-ke after i-media briefing uzoba khona umhlangano lapho-ke nakhona wagcina engatholakalanga-ke efonini. Kuze kube imanje ngimthole efonini noMangobese mangibuka meposta ku-social media uyasho ukuthi ababamba amakhonza akhe. Ngesikhathi uthola wena
ngomhlaka 20 ngiyokuchaza wake wathatha locingo wamtshela uMangwasa. Cha, ngesikhathi ngithola angimtshelanga uMangwasa futhi ayikho umuntu engamtshela ngoba ngathi siyaxoxa labafowethu siyabonisana ukuthi sikhalimale lapha ngoba into ebalulekile ukuthi mawukhona omunye wethu sifuna ukubona ukuthi khona ugiba zola kulona omgodi azola kodwa sithiphisana ukusibonisana ukuthi mfethu lapho ungahambi kunomgodi akuyona-ke yonke into ungathi mawukhuza umuntu suyotshela umuntu kodwa-ke kuyasiphoqa-ke mase sekulesi sigaba sokuthi ngoba ngikhulumile naye ngingamkhuza savumelana futhi hayi nokuthi ngamncela yabo ukuthi ngiyacela wanenkani ngathi nje uma ngibeka umbono wamathi hayi vele nodaba ngeke ngiye lapho yabo thina sifuna ukulungisa izwe sifuna imali ingakho-ke ngasibonanga isidingo sokuhlambe kutshela omunye umuntu wesibili. Mhlawumbe enkulumeni wakho sizwile ukuthi usho i-9 million 3 million nanokuthi 1.5 ungase nje uzorefayela ukuthi le information enjalo yena ukutshela ingane uzwile. Hayi njengoba ngeke ngasho ukuthi yena ngambuza ngale mali lengomhla ka-30 after ibhashe sasenayo eThekwini engiwaphika okusho ukuthi akuyena umuntu owangitshela angeke ngibuze yena owangitshela ngayithola nje ngendlela yami and okunye abangakwazi abantu ukuthi mina ngikhulele ku-ANC ngize ngaphaphama nje ku-ANC manje ayikho into eyenzekayo kwi-ANC uthola ukuthi ngiyazi abantu abaningi abaledayo enhlakeni ezahlukene kwi-ANC siyazana nabangani mina kwi-ANC ngakusho njengoba nguwumkhonto angizwani nawo angisezizitha namalungu e-ANC yakhona abantu engabangani nabo bakhona ngenosisi nabafowethu kwi-ANC shiya ukuthi-ke mase siya politically asiboni ngaso nje usuthole udaba usushilo kanje ithi indlela yaphambili indlela eyaphambili into ebalulekile yokuthi abantu abaqine idolo asiqhubeke siyiseke nje lesigaba esiseka ngaso asiphindaphinde kaningi siyiseke imajeni manje ngoba iyabonakala impumela bayahamba abantu ndikhala emsebenzini zikhona ziyoyivela baningi abantu esebenzile bayafonela kwa-code 14 ukushela ama-truck kwa-code 14 sema-restaurant seyitolo semafemini imisebenzi iyavuleka shuthi mase siqhubeka kakhulu sisapothe i-marching march ziningi amathuba asazovela kodwa-ke kule yabafowethu uPhakela Umthakathi noNgizwe ngisafisa mina ukuthi-ke uke hlalwe phansi nabo basho ukuthi-ke bekhuluma iqiniso ukuthi le mali abayithathile bayithatheleni ngabe bekuzoxhaswa bona personal noma kwakuyimali yani yonke esifuna ukuthola ukuthi le mali abayithathile kwakumele beyenzile mhlawumbe-ke mase besiphendulile lapho mhlawumbe kumele sisebenzeke nabo kodwa ukuthi bekuyimali engcolile yokudayisa umzabalazo kuyobanzima ukuthi siphinde sibamukele kakhulukazi sinezilapho sibamukele nje kahle kodwa imagine match mayibamukela ayikho into soyenza soqhubeka sisupport imagine match kodwa thina njengelapho angiyiboni ukuthi ikhona osihlanganisa nabantu abadayisa umzabalazo.